qale phansi. Satan and his demon, they have recruited enough people to pervert and attack abantu abasha and break them down, make them nothing from something. Namhlanje uSathane isikhali asebenzisa and esimsebenzelayo without competing with anyone, angakhuzwa umuntu. Usebenzisa ngisho ezingane ezincane grossly underage, brutal underage uSathane asebenzisa. Umuntu uyakhuluma kuthiwa izingane zodwa nje lezi zincane zombili nje lengane. Ingane na 8 years ilale nengane na 11 years. uSathane usebenzisa isex ukudestroy abantu abasha. From ingane ena 8 years yazi into yabantu abadala utsho lengane mina 18 years izobuyazini. Lengane eqala ukwenza into yabantu abadala ina 8 years mina 28 years izobuyazini izobe ina 20 years experience of sex. uSathane uhlasela intsha ngocansi as if ucansi li award. Engathi uyabona abantu bakholelwa ukuthi ucansi ukwenza ucansi is a model of rewarding somebody. Akusho ukuthi meke kufakele airtime ntamba makufuna sizokwenza ucansi nawe. No, it does not mean that. You are not rewarding me ukuthi mina ngilale nawe. Manje ke intsha ikholelwa sangathi ucansi ireward ukuthi njoba kade sihambile nje mesibuya funa senze ucansi. Ayikho into ethi njoba sihambile siye eMoses Mabhida umesibuya ungisekhaya. Ukubona sizobonana ngesikhathi kodwa nje akungabi reward yokuthi njengoba igagasi nje izobe nje inomcimbi omuhle ibish ngomhla ka6 December sokufuza ukuthi wena uthathe uyolala nalo ngane because it's not a reward. It's not a reward. It's not a reward. Don't use sex as a model of reward. Once you do that, you are serving the demons. They are using you to abuse that woman. They are using you to abuse that boy. Ngoba sesumdala uthi ungathi ulala nezingane.